hayi umfana kayoma kowabi impela manje asidlali nengane kwasta yazi mama laleke manema laleke uyazi mama ngibambeke manema langibambeke amabila matatu muhle mali yakhe wena ngambeke amabila matatu muhle mali yakhe binzenza ngathi nesifuna seswami uyamadwe nokuthi wasathwa bobani. No, ayikuthi ngamati. Sokuthi nami ngathifuni konke ngiphila kwacabeni mawuthakwe emadwe nokuthi siswakho vele unama. Ngathi ngamati seswami ukuthi unabani wena so lemaphoyisa afu okay yathi kuthini emnini. Kuda sami so tawuchazela emaphoyisa wena. Smile. Wena smile. Wena smile wena. Ay, pues colega. Tá. Colega. Pega o passo da hora. Shale yabo. Kethe mngane ngikunikete i-word of advice. Ngasemngane i-word of advice ngidzingi bye bye. Ngani? Bye. Lalela kamnaye. Lalela. Wena. Awuzofuna siswakho. Ufuna siswami bhuti. Lalela. Siswakho khona setandleni letimhlophe yam. Uthini? Baba tala kuseyathi sifuna imali lenganga. Wona lo ngasinika 5. Ngothambo South Africa. Yona singenelana kuni kusima kwakho khona noma kekho wena. Bese Nginganendela noma ngayinde nifuna ngothambo abuye wakini. lalela now serious utasiniketa lesifunako sikunika 2 days. 2 days. 2. Manje ngishayelani manje? Mani ngishayelani yazi? Ngishayelani yazi? Ngishayelani mani ngenteni yazi? Ngenteni mina? Ngishayelani yazi? Ngenteni yazi? Mani ngenteni? Ngenteni? Manje thina bogogo nabomkhulu bobichapawu sitakusithi. Ngajabula kakhulu makho. Ngifuna ukunyentele kanje ke mfana wami. Ngifuna ukuthathele lemfule. Naniqala ukuhamba kwenti lemfu yakho yokudayisa. Unigezela ngako unifakele imandi lashisa ko nobhigcele nemandi emfula. Unifakele imandi unigezi ngako lokho. Lokho ngifuna ukuthi sikubhunisele lokho sengahamba lesikhwama sakho lesi. Ngicabanga ngesimo lesengiphila phasasa. Ngikhumbule ngathatha inyoni lokuthi sikhalela leka. Beniva ungasuthi lonke lezulu. Kude lebengwadi kwemuntu lokukhona emntwaneni. Phela lapho bengathi nje Waqaphela lo wena nengona. itesasona sathane ke phana mini. Hayi nawe uyakudla utshwala mina. Ngiyabona ngitsanga amafuso. Ngesuka ngithi ngiphumta lengqondo umkami ukhanze ukuthi le tinto setifika tiyaganzelana. Le ndlela lengihlanza ngayo mfana wethu ngike ngathi ngilele ngeva nomtimba uqhuqa. Ngicabanga nabantwana ukuthi bayawukhula kabe yini. Sazi. Yena lo bonke umntwanami nasakhanza ngibele ukuganhlata Bona bayonakala emqondweni wami so emacambe emalweni wami. Kuyangigulisa ke mngani ngiva ngazuthi lo mtimba ngathi nangifika la bantwana angathi ngabe ngibakhonise kanje. Lokho ukuthi nje babe uyangena ekhaya bantwana sithe semagundvani. Nakibo phela mngani uyenda kungixolisela. Ngicela ukuxolisela mina encede.
ngikhanza kungavuthi hawu leli khaya lami lonakele akodwa ngamnasingathi sesibuye emva sothathe hawu Usho ukuthi konke ngalona. uyabona nje nangithina ngikulo yami kami yimvelo ungenze nje nganalelela ngabongibinzana sehazetulu bathi bayangena bonondlu bakade boba bathini bejangale nvo yabo ya 2020 lenvo yabo bathi boba bebendalo Bendenjani? awahamba bendala abantu bese ngikufuna ngizinda ngithola abothi naka bathi bayabhola bendani bayabhonda Bathi bayabhonga. Yes. hawu kungako ke mfana ke ngitsite kahle ngokusithuna uyabona usiyete isithunga kanje njabulo ebalulekile nawe phela ufuna ukujabula labantwana batokhona kwakaleka Iqiniso lelo. impela mfana lethu uya bese sekuyangisanganisa phela lana sesigabana manje ngiyakuthatha ndasi Ugcina nje ufakunazi lo mjini. Uphilile kwami. singabuyezeli phela mfana ngibohlala nje sija kube mnandi naleli khaya phela lawakhiwa ngiyo le mpilo Unjalo ncane. Phela nawe uzama lokucolisa kulabantwana. Mina ngicula into ocula baba kepha nalo lokwathi kulabantwana ente bakwengisa lo. awu nalo nonke kungefana ejana ngiyasola utasibeka sandla kulamagoko Nkosi yami. waphela le mpilo uyifaka kancane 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 bagcine labantwana baphila Yebo kunjalo ncane. hawu ngakwesembisa mntana ngeke Usho ukuthi ngeke usayishaya labafana. ngeke yedala le ndlela ngikuthanza ngayo mina ngivukele emazweni nami nawo konke kuhamba kahle konke kuhamba kahle kwinto angazithi ngasiyagitsagitsa nje sesibukana nabantu phela batawuthi basicala kuthanzana Nkosi yami. nami ngizothi indoda ngeke Nawe awukhohlwa labangani mani bavake. asangekhaya mkam kutokhona ukuthi ngikhulume nabonoma Seyimpheka bakufaki njalo sha. asamba Faka phela babe lokwenzaka kwabo. awunako le nto yabo le hawu kodwa bathi uhulumende sowefaka umthetho phela ukuthi vele kwatholakala ngaphandle kwabo ije Bayasita ngaphathini endlela bakwayo. asambe mkanami
Usibham. Hayi, mina simehla amadlala ngane kuse. Sibham nalomjitelo. Bafuna. Kwenzani sibham nalomjitelo? Amshitelo nexe. Isiskipha amshitelo nexe. Sicela samphipha samentu umubhanyana ubuka. Lomfana lo nexe. Ngelo lokho khakhe lo cherry lo ya. Nexe. Ngoshi khakhe umtho cherry lo amshitelo. Le outliner ngiyisola hle. Manje sitayibamba njani? Sitawuprova ukuthi ngathi thini? Asegabhadiya. Simtshela sekuse. Umshitelo empimbi lo. Simtshela somshitelo ayithengwela nasibhekisela phasi. Yonke lento. Nexe, shushu Prem. Le outile. Ayikho branding yami. A lot of dirty work, roll up your sleeves. Remember there's a war out there, so come. Hey! Kuthani mfana? Nokutshela ukuthi lalela mfana. Yabona le ndlela uyihambile. Ihambi kabi chef. Ngifuna ukukutshela ukuthi niyakala le ndlela loyihambi kayo. Hey. Yabona mfana le ndlela uyihambile. Sinisana niyekela. Indlela Le ndlela uyihambi le ndlela engiyibonayo. Bathi ubuyele usesele impela. Phela yakhuluma kumadlozi ke mbamkhulu nabo gogo. Manje sake inkani? Hayi akisake. Bona le ndlela ihambile mfana. Ngidakufika nikubhiki la nifike le gcinene. Utshela mina lokho. Nikutshela mina lemfu niyibone kuwe. Kuthi le ndlela ihambile. Ngidakubhiki la nifike egcinene. Niyekele. Hayi ukuthi mina angiseyona abalibele mina lapha. Hamba wafuna imali. Nakutshela mina. Uyabona unyathele kabi la. Utawufika ufike le gcinene sidebe sekugcina. Ugqumkele. Nakutshela mina nithi niyekele le ndlela ihambile kabi manje. Kaloko kutawende kalani? Ngemasiko ami ngidawugiya ngigiyebo ngiselekise emasiko ami utawuvakulili Yabona angathi le ndzawo labashathi sidayila kanjani. Esikhona la ndzaweni. Balahleka mama bayaduka and kude nalofuna kubona lokuthi nje siye enkonzweni sikhulume ngendaba tembuso nzulu. Bonke nje bafuna le tembo talamhlabeni. Ngithi kubonwa ngemi ngedwa ke lembo le. Hayi mara yathi sekufanele ukuthi sibadose kanjani lapho labasha. Sibadose mana Labantu labasha kufuna ukuthi babone la kithi. Sine lesibazalwana. Siphila lempilo. But naloko nyankubuka mina ngicathi naloko yabo lokho kufundraiser. Yes, sibe like isonto ema-sports nyana yabo ngale sitoba bdelisa ngale temvu labakito babuye la ngoba abantu labasha balikhulu kakhulu manje na ukhuluma ngetenkholo abantu labasha babe bahlehlele emva bashanje itubane lenayo bathi ngaloko usukhuluma kanjena ke shothi angathi manje kanjani mara funa ukuthi silungise manje masinyane ukuze lelive lakhe kungenxa yethu. Yeah, ngcono siyibeke utayikhona ngikuyibeka kuba bemfundisi lenzaba banama ke ngowe usihlale phasi necommittee lalabasha kuyibeka babo babili noma ngayibeka nje kumphathi we-youth esonto. Okay, hayi ngicabanga nalelo liphuzu sikhulume nje nayo umphathi necommittee bonke bahlangene noma sicale sibe naleli langa sihlangane ezeyu bese siyasho ukuthi singabasita kanjani nokulabasha ngoba kwamele ukuthi babuye la kholweni la Jesu nyalo sekude isikhathi sekudlala nyalo yabo wokho nje umphumela goqoqe uyasho nothanda ukuthi bambisisa lo nawo Ubani lo? Oh, mthana baba, ngena mthana baba. Hey. Keswam. Aba ngabuye.
ngiyaphathela. Ngikonke nje lokuba. Business lana yaqala. Awu mnakethu, uyangade musina ukuthi mina ngindale 10 to kushumayela mnakethu. Lokhu nje ngiyawunika umngane amaqhubeka ibhizinisi uthawo konke ekhaya. Khuleka. Noma ngakuthembisile. Baba. Futhi ngiyakusethela mina. Sengisethile ke. Awu bakubita ngashushu. Sengisethile. Kambe ngiyabona lesigaba. Mshibo yosisi. Thana baba. Mshibo beef le. Thana baba. Bicele. Ibeef yagcina kanini la kangwane? Yena masidla siyaphesta. Stock lesi. Ungafa nkosami ukudla sinko soda. Naveche sizana uyala Ngiyadecorate. Aqhamuka nje la uyadla. Ungaba Hayi sauce nayi ke sisa, awuna sauce le. Ngithenge khashane kakhulu le sauce nayi. Le sauce le nazi mawuthela ndleni. Ethi spicy. Fire spice ufaya sauce le. Mshibeni. Senje yabo uma usapheka lapha. Mina uthi mthana baba efakwa la senkhweni. Kama singiphathele nenye yakho mnanzi. La. Shele mina mthana baba, nathi ndazidaka kakhulu. Awudlali. Ngizenjani ngidlali? Hish. Nali Asengiyofula spoon. Sengibizile sisokubona bese chitheka. Uthulubeke njani mthana baba? Ayinaki. Itiya. Bonde letiya sisi, nyalo. Lokho kushisa, ngikhipha kushisa ngokushisa. Naku nje letinto mfanele takhona kukhona. Wendele sisi, hayi. Ngijabule la. Khuleka mthana baba. Awuthi ngigcoce nje phela sale ngiyokwenda. Mawucanga letiya sisi, uyaphesta ngithanza kakhulu lokho. Okay mthana baba. Hayi ukucabanga ukuthi nenyakanga, ngami mina ngikidnap ibamvu mina. Khuleka mthana baba, khuleka. Asengiyofuna tipuni. Hamba na umshiwo phela sizibeke efridge kwathi phela si. Kuthi mthana baba wendile ungede naloku bhuti. Itiya lakho tiyeka right away. Thank you phela so much sizwa. Amen. Sazongutshela. Bangibike shushu fona thini. Thatha njalo. Ricky Rose. Hayi phela hamba kanjani mfowethu? Kusho mina ngomfaka kanjani? Ngiyakubona mfana wena lokho kokuba busy la uyabamba Chinese. Akela ngosibathi siya kuyiphika. Nyangale ku. Lalela kuseyathi mina ngibona ngazi ukuthi lomshovulo next ngiyakunika imali ema-fake. Hayi phela malume relax malume yabo phela. Hayi ngiyazathi siyakhona manje comment. Okay. But mina ke wona njami yabona kusini. Ngalo nje lokungifikela ngilanze wena. Safo man. Ngilanze wena. Safo man. Then boy. DJ Enz. Lalela boy yathi kunemali nami ngifuna siwaqhumana sike uyabona. Angisangiboni. Akela boy. Angibona mosini. Yebo phela ubuke phela. Ile. Qopsi Glezerin boy. Udlile boy. Qopsi Glezerin. Indlela boy. Manje lalela breaking lalela phela ngifuna uyekele lo mdandi manje lo mntana abantu bami yabona. Okay nanye lo mntana sengiphila ngayo. Fika le kumsafafa phela ngisiyabona ukuthi umsafafa phethe. Sonke so 227. Manje yathembisa lemfethu ukuthi indawo ufika lapha bese ngiphila ngithwe. Fika lapha kumsafafa wena ngisamkweni umsafafa ukuthi uhamba nentotisa. Into kanjalo yabona. That's my boy. That's my boy. Selicontrola ngumfethu. Yabo. Ngifuna sisebenze ngalo ke thing manje. Shothi siyangena manje. Fika lapha kimi wena. Bafika. Stolungisa kimi. Enzo. That's my boy. Boy mfana. Manje sokuphela kuphila ngani? Ngasela ngiyekele namfana kusela, base ngiyabonga. Asempilo yasekere igreen. Hayi ke. Makabe sofuna ukungifundisa. Amanje bathi. Mina impilo yami Brian ila. Ngibona kukhwabanisa uphathanise. Yena wona sala. Yokusophela lo. Wena wahamba ufaka imbhodzi skipana. Hayi no,
mix futhi hayi. Ngicela ukubonana around ngakho bani. I know from it iswale bosimuli mina bushule. Awathi ukuthi mask iyafaka yamahlanje. Ngicabanga Ufuna ukuthi ngiyakhuluma. Faka. Faka le mask. Can send a phone if for now. Wait, simple Mina ngiyamdlalisa akudlala leni kwenawo. Sidlala uzomfana wo. Ufuna ukuthatha isikhwama sethu la. Sethu lesikhwama leso. Sen, ungathi bephefumula nje sosithulani ke futhi. Kanti vele uyabamba inkunzi wena. Ngiyafuna lo mfana wakho levayo. Awuya ufuna inkomo tonke kuphela, ufuna 75 etinkomo. Uyihero. Khetha umani. Wena ngeke afandiwa kanjalo futhi. Asikholisanga ngale ndlela. Bukeke boy hlobo kwemuhle yes yabantala boy hayi kodle kanjani kusekuncane nami nje kusedingo into ekuseni nami lengitimba ukuthi abutsile la ndlini la wena nganika ngioledi ukuthi oledi wena eseshi umuntu nje vele nje awona le kanjani thina nawe sisetophisa ngakena ke wena sisuka sisama mfana no yathi kunenkinga selende hayi ngizama kona kusovathi inkinga sidele ngizamkhulule khuluma ukuthi sekunamabra wami ngilokwengukuthi nje sifana nayo yabo nenyoni nje lesase sikubamba kancane silo siyibekele le house yale new boss ethu besiyisebenzele and le ntombatana ibalekile mina and kuthiwa ngiyimi lekhululile le ntombi leyo mina usothi vele ngixoshwe mina ngibona nje ngixoshiwe lo angalahlwa nguwe nje vele bagijimisile sikela ngixoshiwe nje abafuna ukungibona hayi doke man hayi doke usagijimisa lokho bafana lokwala uhamba lokho bafana lokwala stratini wena manje mara lenye into wena nanja wena kathi suffocate wena inkinga wena lenye wena suffocate ngisuke ngathatha lo mnyumuzi kuleyo nyoni yakhona la netshela ukuthi yakwade kusitami ngani ngathi ngifaka sigcwagqa wena kusena sokunike lo muntu akulungu lokutho mina akaqoshwa ngala vele nasekhaya kuyabhetha mina lalela akilula ke lento leyo yakubona kwafana ukugijimisile liyeda la kwasikubeka eceleni lo lokunika umuthi wena uyithathe phi imali ukuthi wena ufuna umuthi phela ngibrabhile phela ngasindabeni emnike nalo ndimali bathi la muntu ngiwanginike ngokunika umchamo uthi umuthi kana ukunika umchamo awena lo mfana kangaka ngicabangi but flex ngajama ama stones handbrake isigebengu sami nawathi wena ukuthi ungene kuphi wakuthatha lo bakunike kuona khuleka sitokuya yabona le la kuthethe khona yini indumba yini noma yabona kwendumba kwabo ngohlakala la hlala nalo ledlulumba labo ledumbanyana yabo le ngifuna soyishisa leyo nasikhanza bona lokukunikile lokho sigweka ngicanga ngabobhusa siyakushisa nabo la ngakuva baba wami ngeke sigele hayi asivele sente njalo wena nje nangabe unotice grand wena ukufuna unotice and futhi ungaqali ngokuthreatenisha enyalo ngeke phela ngasuku ngenyuzi ngazosiphosela inkawu la bese na already lamzini nokunika inkinga wena already akafuna ukuthi ngenzawo lamzini nakahlala into endla nangonakala lana mfana abuthebelele futhi yonke into imncane ayisuka mfana kuleka sigebengu sakho
Uphula phela ijuice inyona isithi manje. Ijuice. Manje siwangisebenzisa sigebengu ngithanda lokurelaxa manje phathi-ke. Uthila sigebengu ngabulala, thila sigebengu ngiyasipina lokwendela ijuice sigebengu. Kulo umhlaba lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba kulona umhlaba kulona umhlaba